ungaxoxeli indaba ongayazi. Ngicela ungathwali izandla ekhanda, ngicela ungamangala. Mina ngaxoxeli indaba ongayazi. Ngithwalisa izandla ekhanda, ngicela ungamangala. Sengahlale ngiphethe isithombe sakhe ephaketheni, ngoba ngihlale nginethemba ukuthi ngizobona. Sengahlale ngiphethe isithombe sakhe ephaketheni, phela inhliziyo yadumagquma mangibona. Uyajabula umphefumulo kimi ufana nesibukwe, ngathi ungadlala useduze nami. Uzungikhonzele bafweni ukuze ubaxoxele ngelinye ilanga njengoba usibali. Funa ukuba usibali, le ntombi kumele kube ngeyami. Funa ukuba usibali, le ntombi kumele kube ngeyami. Mina uma ngivuka wedale ngicabanga wena ekhanda lami, yazi uyazibuza-ke manje why ngingaqondi ngikutshele le ndaba. Hayi ukuthi ngiyakusaba indlela engihlonipha ngayo, angifuni ukuthi ngamanga leni into eyenzakalayo. Ukube nginamandla bengizovele ngifake emaphepheni, vele udume umhlaba wonke njengosheleni. Hlanyiswa isithombe sakho lesengisiphethe ephaketheni, isona esingenza ngibona impilo esangidlalele emhlabeni. Mina nginalutho esandleni, ngizokupha okusenhlizweni yami ngokunaphakade. Bahlale bengibuza abangani. Sanibonani emcimbini. Ngisukuma nokunibingelela nonke nomphakathi wasohlange nomphakathi wakaMashu ozela ekhaya ukuzombesa nokwamulisa ukhazini wami uNonhlanhla. Mina igama lami nguNomathamsanqa wakaqoqo oshadele kaGasa. Bengithanda ukunamukela ekhaya lakaHlengwa abantu bakabayeni ukubona basemzini nomakhelwane kube bazozojabula kanye nathi ngalolu suku oluhle kangaka. Sicela ukuthi kube kuhle konke, kungabi khona into esiphazamisayo. Sibekezelelane kukho konke okuzokwenziwa phakathi kwaleli khaya lakaHlengwa. Ngiyanxusa nje ukuthi sibambisane njengoba simndeni emibili eyahlukene eyenza izinto ngokwahlukana, namasiko ethu ngokunjalo nemikhuba yamakhaya ethu ayifani. So sizocathulisana kukho konke nje okuzokwenzeka namhlanje kuleli khaya, sibonisane ukuze into kaNonhlanhla ihambe kahle, nezinyanya zakaHlengwa zijabule kanye nezakabayeni njengoba kwenziwa isihlobo esihle. Kubalulekile ukuthi sijabule sonke, kungabi khona ukuxakazisana nezimpi. Siyajabula kakhulu abantu basemzini bazosenza abantu kakhulu ngaleli langa. Ngiyamjabulela noNonhlanhla, ngizocela ukuthi sibambisane sonke. Sekumele babise umfana omncane ngosibali, isimo sobe sixoxa ngaleso sikhathi kuyophiminoli. Angibona laba bathi khona engizokwenza khona ithembisi masiphelile. phela angithi into umuyijwayele asambe sengalena ngakubo nokhuzana nasekuyalunga. Angithi phela nabakhwenyana sebesendleleni fanele bafike zonke izinto zi-right. Noma kodwa sena nje ngingalenzi iphutha mina ngoba blow semzini yathi into esegazini nje, into esegazini engayela ngesikoleni. Lo wehle sifunda yona nje siyatrenda khona. Yabona nje yabona right. Short and guy. Guys. Umuntu edlala imizwa
Oh!
Sama
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hey!
Gama
Ngibingelele umndeni wakaShengwa, phinde ngibingelele nomphakathi bese ngibingelela nomndeni wakaBayini. Lokhulumayo uSanele wakaShengwa. Ozalwa uMahlengo. uMahlengo ozalwa uMamthetho. Bese kuba uNonhlahla lozalo yena uMahlengo. Njengoba nje silapha nje Memulo. Memulo. Umuliso umkhwenyana wakhe uNonhlanhla, emuliso uBayini. Naboma shasha bomlebi bomngenge boduma kude. Wena uzalo mpungazi. Nganyama mthetho. Wazala intomthini. Intomthini wazala intomthini.
Amabhoni. Hayi ngesigodolo Lena sicela ukuthi asibambele naye umkhulu omdala. Nala Lena sithanda lenkumalala sithanda ukuyipha umaka mkhwenu. Ngizofana-ke kukho konke amasiko kanye nemikhuba yamakhaya ezifani. So sizocasulisana nje ukuze into nento kababayeni ibe yinhle. Nemndeni namadlozi konke kube khona na kube kuhle konke. Ngiyamfisela ukuthi ayengathi konke kungahamba kahle. Ngiyabonga. Okay, siphinde sibingelele saba kabayeni. Sibonga amazwi amnandi avela kuMama Augusta esasamukela esasho ukuthi masibekezele naneni bakwethu. Kuningi okuzokwenzeka mhlawumbe okunye ongakwazi ukuthi uyaqala ukubona okunye kodwa sonikezelana nje inhliziyo sonke sibe la ekutheni konke kusheshe neprocess isheshe. Nesibabizayo bayazazi babhaliwe phansi ungathi umuntu kuthusa lindi uka best usathume ka best. Umuntu nje obizwayo eze nenkulu inhlonipho kuze sisheshe siqede bakithi. Sinoshukela nani sizokhonde yaluza lesweni. Sizocela nje lenkulu inhlonipho kunabakahlengwa eze ubaba ahlale nje la esitulweni asizomhlalisa ocansini uzohlala nje la ehlalweni athole izinto zakhe ngothando.
ulokhu uphiphile nje ugeza ungibekela itiye nje ngalelo hey ngidlula nje ngidlula ukugqoka phezulu sekudlula la ikhaba ngaza every day ngidlula la sizongena ngekhona siyambathisa alungu mataba khumalo One flashlight, one I'm sharing with you. Nebelunga kumahlengo kaNcumalo bese azoginqa Come lapha kubeka lo sibeka Matengwa touch Matengwa touch I'll get my report. Have a straight to my people.
uzowafaka kwakhe kodwa thina ekhaya kabayeni sicela sihloniphe kanje njengoba simbathisile ngihamba ngekhanda asifuna umuntu ozogodola yathi ingubo abambatha abantu noma ngathi uyinja nje imigodoleni uthithele nje uphose kubazi inkonzo yasesidaweni hayi ayikakapheli uqoma lokho ngawe igama lakho abadinga bambatha ingozi igama lakho umakhoma sobathola umakhoma usavulele noba uthule sakulo ma Popozela makoti ungathi aqala ukumbona. Shweba nje. oh Suwandisa namaplate. okay Usuyawandisa. Usungangena nje wala ekhaya. Uzoshika nje neplate lakho likho. siyabonga Come on, half pack. mama chokile
Uze ngabe zu4 yini khona labanye abawashayo Ngibona babaleki impela khona bezosibona ukuthi thina sisalo umsebenzi lona Hayi ngiyawasho nje Bona izazi zani
uSibusiso wakasibisi, umkhongi kaSifiso Wiseman Bayeni. uSifiso Bayeni umngani wami wakudala. Sasingakaqali nokuhlosa. Sisuka kude kamnale ndoda. Kubo bonke abangani abaningi uDecidile uSifiso Bayeni ukuthi hayi ungibuke wangithemba kubangani wathi uyacela ngimcelela isihlobo esihle kaHlenga nangampela ngavumela phezulu kwanami ingodosi yakhe usise ngimbonayo ukuthi hayi angahamba ibanga elide nomfowethu and angagcina futhi begugelene so ngakho ngivumele phezulu. Safika ke kulomuzi wakaHlenga samukeleka kahle. Hayi kona ke yashukisana ngoba indodakazi yabo babengafuni ukuthi ihambe ngotiki. Hayi sanegotiate sagcina sivumelene. Bahamba ngendlela wakufisa ngayo safike sayikhokha inkomo zokuqala sesiphinde sabuya manje bese sombesa. uSifiso benonhlanga bafisela konke abayifisela kona. Nami futhi ngiyawubusisa umcimbi wabo nabo bonke abantu abakhona engifisa ukuthi baphinde bathokoze babuse sihambe siphephile noNkulunkulu aphinda babusise nangabantwana nangezizukulwana nekhaya elifudumele ngokukhulu ukuyithoba konke ke sikubeka kumdali ngoba yena Nkosi yethu ngaphandle kwaSimakade asilutho. Sifiso inkosikazi uyahlonishwa mfana kithi angabizwa kulomuzi ngizobizwa lamacala akho if unephutho likhona hlala phansi uzehlise i-communication ekhaya ebalekile if ukuthi khona la ninga-understandani khona unganyusa umoya bhekisa ikhanda phansi bonke abantu besifazane Sifiso mfana kithi ungahamba wonke umhlaba uqede bayakhuluma so ke wena into ongayenza ukuthi ubhekisa ikhanda phansi wenza ukufanele umfazi uyondliwa umfazi uyahlonishwa and i-communication umgogodla ekhaya ngaphandle kwaloko uzoba umfana omncane kanti usudodile ukukhulu ukuyithoba ngiyabona. Ngiyabingelela uSifiso lona wabayeni nomuntu wakhe uNonhlanhla Hlengwa kodwa manje sezothathwa abo wakabayeni kulo mcimbi lona esihlanganisile sisuka kude naye empilweni sazabalaza sesifike izinga siklona sicela inqubekela phambili enhle konke nonke okukwenzakalayo uqhebezeka impilo ibe right empilo singavumeli imoya emibi nezinto ukuthi sixabanise ngoba lo thandweni uyafika lezo ikhathi enjalo kodwa ke ngicela ukuthi mina njengomuntu wesilisa ngibe strong ngingakhombisi ukuthi umuntu wesilisa ngibe ngaphezu kwakhe ngimthobela khona nepeace phakathi kwethu yiloko nje engithanda ukusho cela siqhubekele phambili yake kuthandweni lethu size sibe khetha nesalukwazi cela ukubonga konke abantu abasingathile bazozimazisa sajabula nabo kulo mcimbi wethu esothokozelile nathi nabasuka kude ko-Cape Town oGoli badela isikhathi sabo beza kuthina bezosibungaza abasuka koMashu abasuka zonke iy'ndawo kuphi ngibonga kakhulu ukubona bakhombisile ukuthi sabantu siyaphilisana nabo cela ukubonga kakhulu zandla ndlula ikhanda.